uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Igama lami nguXosile Mwakahlongwa Makhabeleni emhlabathini Kranskop. Alibonga igama lenkosi. Ngiyabingelela ubaba nomama umpastor nabazalwane bonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Bazalwane, kuningi engingakusho. Kodwa kulomzuzu ngithanda nje ukubonga uNkulunkulu okokuqala ukuthi ngikhona lapha. Isinqumo sami nje ngingakafiki ngisho entabeni noma sengila ngiseme kuso ukuthi uSathane fanele akwazi lokho ukuthi uma ezongivimba ukuze enkozweni fanele acabangisise. Akuyona into elula kimi ukuthi ngithi angizi inkonzweni. Alibonga igama lenkosi. Ngalokho ke ngiyambonga uNkulunkulu ophumelelisa lokho ngoba ukuza kukho emandleni nami. Bazalwane, izinto ezingisukumisile nje ukuthi ngifakaze zimbili, ezinye zisuswe izinto ebengizizwa lapho uNkulunkulu abeyikhuluma. Okokuqala ngake ngabe nesifiso ngaxoxa ngedwa ngicabanga ngabantwana bakaIsrael besendleleni esuke eGibhithe iye eKhenana ngesikhathi bephansi kwentaba iSinayi. Mangilalela izinto ke ezishiwoyo ukuthi kwakwenzekani entabeni kwakwenzeka. Ngafisa ukuthi ngangabi lapho yini ngibuke nami uNkulunkulu enze imanga. Hayi nje usuku lonke ngazi ngidla ngaleyo nto. Kuthe ebusuku kwavele nje ngilele kwanezwi kwanokhuluma lapha kimi othi Zenzo 4 verse 4. Kwaze kwasaka ekseni location mangivula ke ekseni ithi indaba bonke abezwayo izwi bakholwa. Ngaxolisa uNkulunkulu bazalwane ngoba kushuthi ngase ngifuna ukukholwa ngokubona. uNkulunkulu wayesengibuyisana ukuthi ngoba sangidlula leso sikhathi sengingokholwa ngokuzwa izwi. Alibonge igama lenkosi. Okugcina ke bazalwane, ngike ngaye enkonzweni ethize kulonyaka ngiye khona nje ngiyothamela lokho engangikuthamele. Kwenzeka ke kwagxekwa igama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngalimala bazalwane, ngalimala neza ukuthi ngaguga. Mangiphuma lapho ngihamba ngikhuluma nenkosi ngithi ngiyacela Nkosi uJesu ungiduduze. Ngicela ungiduduze ngoba ngisekhona kule nkonzo futhi ngiyazi ukuthi isekhona izinto efanele ngiyithole, akusibona bonke abantu kule ndawo abaxibhanile igama. Ngicela ungiduduze ngihamba nje egcekeni lapho ngiyala ngiyakhona ngisho leyo. uNkulunkulu wavele bazalwane wangikhumbuza indaba kaPaul eKwiZenzo 27 lapho uPaul ebheke eRome isiboshwa. Ekuphumeni kwabo ke bazalwane siyayazi leyo ndaba ukuthi bahamba kabuhlungu kanjani. Kodwa ekugcineni emavesini okugcina induna yeziboshwa uma ngaphosisi yathi bona abantu abayiphonse emanzini. Bese umuntu nomuntu abambelele eplangweni lomkhumbi aphumele ngaphesheya. Lithi iBhayibheli baphumela ngaphesheya bonke besindile. Yayisithi ke indaba kimi uyabona ke indaba kaJesu Kristu inkosi iyisicucu somkhumbi. Akazi bazalwane noma ngizokwazi ukusho kahle lento. Iyiplangwe lomkhumbi eliphume nobaba uNsibande. Ngangixoxa bazalwane ngixoxa ngeke eliphume nobaba uNsibande iplangwe lomkhumbi eliphume nobaba emephuma ubaba kwase silandela yena ke thina yikho nathi sithi uJesu Kristu inkosi. Manje ke mangabe ngixoxa le ndaba ke engqondweni yami ukuthi umkhumbi awulona iplange elilodwa, uhamaplango amaningi. Manje izwi kaNkulunkulu elithi uJesu Kristu inkosi lifanekiswa nesicucu seplango lomkhumbi ubaba aphume naso. Kwase kuthi enhlizweni yami yabona ke ngoba umkhumbi awusilona iplango elilodwa, kuyokwenzeka ke nabanye baphume lesinye isicucu. Uma ngenza isibonelo bazalwane, mangithola umlenze wesituli laphandle ngiyabona ukuthi isituli lesi kodwa umlenze akuyona indawo yokuhlala. Nabona bazalwane, kodwa iqiniso yisituli.
ithi-ke indaba-ke thina-ke sifanele sikhule ngalendlela yokuthi uma kuqhamuka omunye umholi esho kwakhe singamgxeki singambuki kabi kuphela nje makuyizwi likaNkulunkulu ngoba nendaba kaJesu Kristu inkosi yizwi likaNkulunkulu alibonge igama lenkosi so bazalwane ngicela ukuthi uNkulunkulu wangiduduza kanjalo ukuthi uJesu Kristu inkosi uyizwi likaNkulunkulu yinto uNkulunkulu asinikeze yona ukuthi sibambelele kuyo siphile ngayo size sifike ezulwini sisindile uJesu Kristu inkosi Oh, fellowship we are.